ngicela ubaba uMhlaba ayichazele ngoba mina oyami indima. Yes, Love Foundation kunento esiye sayibheka kakhulu concerning indaba yokuhlukunyezwa kakhulukazi kwabantu besifazane nabesilisa. Sathola ukuthi isikhathi esiningi kugxileka kakhulu kubantu besifazane ukuthi bahlukumezeka kanjani. Zangabhekwa izinto okuyizona zona ezidala ukuthi kugcine sekusengathi kuyahlukumezwa. So kunezinto eziyingqinamba ezidala ngathi kuyahlukumezwa. Mina ngithi uma ngiyala ngithi sike sakhuluma nomfundo la ukuthi umkhohlane sixoxa ngale kuyasihlupa. Uma ngabe kukhulunywa ngokuhlukumezeka kwabantu besilisa nabesifazane engathi singabhalansisa siye masayidonke. Ngithi mina yikho indoda ehlala efika ithanda umuntu bazazi umntwana baze bashade baphumuze all of a sudden iyajika. So usuke kune-reason behind engike ngiyale ngakho abantu abasha bakithi especially kunezinto ezimbalwa engiyale ngazo njengodadewethu. Udadewethu akayeke ukuthi afole ilove nabi engezile ukuthi uyamthanda umfana enzele ukuthi lo mfana unemali ngidinga imali yokuyofuna. Wazi kahle ukuthi elesifaza akakutholayo, wazi kahle ukuthi ekhaya ayikho imali yokufundisa. Abambe ingane yabantu isebenza laphaya enkampanini ethile imnikeze imali yokufunda egameni lokuthi ake njengoba sithandana ngifuna ukuthi uma sengifundile kuye ngizoqhubula sakhele impilo. Ngelanga le-graduation lo sekhona umstephazi osefunde kakhulu kunalokho eseyikhumbuza ingane umfana ukuthi uyi-labor uchipha kangakanani i-labor yakhe sebeyima-graduate bobabili. Lapho leyo ngane yomuntu ufuna yenze njani iyayisakhaza izinhlungu emva kwalokho besenza intanga eplanini. Okunye-ke traditional ngokwesintu kukhona izinto othola ukuthi abanye abantu bazenziswa ukuthi kusuke kuney'khali ey'khalelekayo ey'mpilweni zabo. Ungambuka wena ukuthi umuntu u-acta ngendlela okungeyona kanti umuntu kukhona into ekhalelekayo. Asibabhekeni abantwana ukukhula kwabo amasiko ukwenzela izinto zamasiko nayo yonke. Khona umuntu othola ukuthi aboniswa ukuthi ingoba ikhanda lixega noma ingalake khona izinto ezenziwayo kakhulukazi njengale nto njengokuthi sihlale ndawonye. Bahlala ndawonye yonke amenza yonke ekugcineni kosuku usisi mese-right kade ehlala nami ngibenzela ukuthi ngimfundisa ngigqokisa ngisapota umele wathola umsebenzi babhayi usiyahamba. So ezinye zezinto ngixwayisezokuthi akubuka amasayidi omabili bese sithi-ke uthandazela umuntu ogulayo. Ama-prayers enziwa siyafisa ukwenza umthandazo umkhuleko ozoqondana namadoda ukuthi ayokhulelelwa ayapha. Kwenza umthandazo ukuthandazela abesifazane bangajengoba kuye kumuntu ogulayo, umuntu ogulayo indoda elibulala besifazane. Manje sibone ngathi uthanda ukushayisana la. Ake kuthandazele kakhulu laba abagulayo okuyithina abantu besesigcina ne-anger. Ama-anger issues lawa umuntu sesuka ngaphakathi sekunobuhlungu kodwa ubuhlungu abusuki phansi sohleli amandla amangaka futhi osisibane ethalente lokukhumbuza ukuthi awuseyilutho kangakanani uyangitshela ngama-levels akunika ama-levels akukhumbuza awulutho kangakanani. So it's painful. As-understand namadoda aney'nhliziyo, as-understand uthanda ubuhlungu, as-understand ukuthi iy'themba ungamniki into iy'thembe lengekho umthembisa ukuthi sizokwakha i-empire. Sengiyazibona ngiyazibhubha nginye nomfundokotela ngikhoka khokha nginankinga ngazi ukuthi mina ngiphethe udokotela ngithomela nabantu bakithi bomndeni. So Dr. Ngicela utshele kabanzi people actually want to follow the foundation ukuthi where can they get a hold of you or Okay, nje engizoqala kusho kwi-interview engike ngaba nayo sisakhuluma ngale nto yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. After my interview here, I was stopped by umuntu engingamazi ethi uzonikezwa 50,000, uzonikezwa 70,000 ngifuna ngilala naye ngiyabhala phansi all hours. I was going crazy. Ngibonile kwiwakhize kwe-TV na interested kuwena. Recently deleted those messages because bayithi ngifuna ngishuke emaphoyiseni inamba yayingakhetheki uyayibona. So ngizocela nje ungayishi inamba yami because ngaba ne-trauma ukuthi
mina I'm promoting myself, I'm promoting into ekumele ngabe iyenziwa. I'm still young, I'm still growing. All of a sudden khona umuntu and la angakhuluma ngamadoda. Manje sekuzofika umuntu ozokhuluma kanje. So iNofundelisa Foundation inawo ku-Facebook page. Nami ngikhona ku-Facebook, ngizocela nje ungazisho for my safety. Sikhona nje satholakala. And another thing ngobesho babumhlaba sizoba nenkonzo ngoFebruary sothi nje umkhuleko wamadoda. Bese kuthi ngoJuly soba nembizo yamadoda. Imbizo yamadoda i-annual ngeke izishintshe ngeke kuze kube njani izohlala ikhona because namanje sathi sikhumalazi sengisendela ama-message awuzenza kwi-interview yami nangumuntu okade uthi kwanawe usuzobani awunafundo ngokumu-invite nje susethola yabo kona uzogcina usufila guilty ukuthi I shouldn't have. Alright, my beautiful people. And on that as well, I got that sisakhona la kumsingi ngayindawo. Stay tuned for more music videos.